Haleluya. Uthi ubaba uMsili ngeyilanga ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe yena sewazi wakhula ngawo 2012 2013. Uthi hayi manje insindi singifikele late. Fanele ngabo bakuthiwa ngayithola ngimncane lento. Hey, ngiyayibuka nje ukuthi ngabe njani. Kodwa manje ku-right ngiyithola ngo-second half. Wathi ebholeni mangabe kudlalwa angithi kuney'gaba bazalwane. First half wathi usume edlule. Ku-second half angazi noma usakukhumbula kodwa mina ngakuthatha. Ngathi ya ziku-second half nobaba uMsili nami ngiyayibona lento isho. Wathi ngiku-second half manje mawusuku-second half mawungenawo amagoli owakorile ngo-first half usebenzela ukuthi iwini le game. Ngoba vele awusenaso esinye isikhathi kuyaphuthuma manje. Mina lokho ngingawabamba lamazwi ukuthi njalo ukuba khona kwami eChrist the answer ngithi 7 half. Angimazi na noma usakhona bakusiloma. Usawakhumbula ndawo. Kodwa mina ngahlala nawo. Khona amazwi bazalwane ofanele mesho umuntu ukuthi uwathathe kuba wakho. Ukungayishare imessage nomunye umuntu ize kuwe. Uma ngabe kukhona bazalwane engizokusho ukuthinta wena okwakho. Ukungasho ukuthi yena yazi ukubani ukhona ngabe uyayizwa ngale. No. Njengoba ulapha you are invited ukuthi wena uzozwa imessage. Kukhona abantu iyudendala nomama kodwa basenkonzini yabantu abasha. It means kunento uNkulunkulu ababekele yona kule nkonzo yabantu abasha. Hallelujah. Ngisebenzisa half engikwenzayo angithanda ukubukwa. Angithandi kwenza kodwa ngoba ngiku-second half njengamanje ngiyayifuna lo mbuso ubaba uZondo angitshele ngawo. Ubaba uZondo mefika izwi laNkulunkulu uliportray ngenye indlela. Hayi lena leli vangeli besilazi nje kade kushunyela abazalwane kade amatende abantu abasindisiwe ema kodwa lelo vangeli alisebenzelanga thina. Uthe umefika leli vangeli la portray lachazwa ngenye indlela manje ihlukile. Ukuthi hayi man awukwazi ukuhamba noJesu ugula. Ingani noJesu uyaphilisa. Ingani noJesu uthi I have come that you might have life and have it abundantly. Kuchichime. Hallelujah. Amen. So this is the fact abazalwane ngisathi kwena abantu abasha. Ya ngesizwe kancane. Hallelujah. uJesu futhi sibe nokuphela. Mina leli vangeli la ngangiqala kuhlobo nje lo gcobo olwenza ukuthi ngikhumbula ngisafunda isikole bazalwane ukwaziwa nje ukuthi uma usindisiwe awusezophasa kwenzeka bazalwane ukuthi nje abantu abakhonza bange-CMU ngesikhathi sethu sisafunda esikoleni abantu abasindisiwe useyostruglisha-ke akasaphasi baze bamthuke ngisho othisha bethi lensindiso yayiyimbi nje insindiso noma uthi uthatha insindiso nawe kuvele kungahambi kanti le mimoya ubaba uZondo mase ichaza sesiyayibona man bekudingeka lolu ugcobo ubathi umuntu wathola ngo-first half. Hey hayi kulungile kodwa uNkulunkulu ubazi ukuthi it's the perfect time. Hallelujah. Ngiyafisa ukukhuluma kancane bazalwane futhi angifisa ukushumayela ngoba ukhona uzoshumayela. Ngiyafisa umoya ingcwele ngisize. Hallelujah. Ngizobala nje bazalwane izinto mhlawumbe ezintathu bese ngikhala phansi egameni likaJesu. Ngifisa ukusho-ke bazalwane ukuthi uma ngabe umuntu kumele ube nevision. Uma ngabe ungena-vision bazalwane impilo yakho izoba a-mess. Uma ngabe uphila yazi ukuthi uphila fanele ube nevision. Ivision lokhu ukuthi bazalwane ngifuna nge-Richards Bay. Uma ngihamba nge-Richards Bay kunomgwaqo unamalane awu-2. Kuney'moto eziza ngapha, kuney'moto eziza ngapha. Futhi uma ngabe uye-Richards Bay kunama-robot. Ayavula, ayavala ama-robot. Into yokuqala uma ngisuka ngibheke e-Richards Bay, uma ngidrive imoto kufanele keep my left. Ngingaface incoming traffic. Uma ngabe kungekho safe nginga-overtake bazalwane.
Overtake kuphela umgwaqo uma ungivulela ukuthi ngingayidlula lezi bese ngiyaphambili. Hallelujah. Amen. Overtake noma ikuphi bazalwane nangithi sezwana. Ngihleli nje kuyilane yami bazalwane. La ku left wami ngoba ngifuna ukufika eRichards Bay. Uma ngabe ngifika bazalwane irobot livalile libomvu. Ngiyama. Mangifika irobot libomvu ngiyama bazalwane angeni irobot libomvu. Ngoba uma livulile irobot libomvu it means kukhona eli green elivulele abantu abazonqamla phambi kwami. So uma ngizongena mina irobot libomvu nizoshayiseka kulimala imoto mhlawumbe nami ngife kuphele ngami. Angisafikanga eRichards Bay la ngithembe khona. Vision yami ukuthi ngifuna ukufika eRichards Bay. Okusho ukuthi bazalwane uma ngabe uhamba endleleni futhi kuno stop and go. Kunama robots kuno stop and go endleleni. Uma ngabe labo bantu abasebenza emgwaqeni bephakamisa stop mana. Ngoba it means khona ababavulele okugogo. Uma kushaya isikhathi sika go hamba. Hallelujah. Amen. Kunabantu bazalwane esiqale nabo ngo-2011. They are no longer with us. They face the incoming traffic. Kuthe ku-stop bahamba. Bahlangana nezinto ade zingabadingi. Bahlangana nama-truck abaphehlisa. Kwaphela ngabo. Bahambe kwi-lane e-wrong. Lento ithi bazalwane, mind your own business. Mind your own business. Uma ngabe ukhonza bazalwane la eChrist the answer. Just mind your own business. Usukuyihlanganisa lezi zinto engahlangani nawe. Naka lokhu uNkulunkulu. Niyabona bazalwane uNkulunkulu usibizile ngendlela ihlukene njengoba sila. Abanye balethwe inhlupheko, abanye balethwa ukugula, abanye balethwa ukuswela, abanye balethwa izingane zabo, abanye balethwa imindeni yabo. Ade befakaza abanye bethi usami sekungcono sekuright emndenini. Kodwa ngifisa ukuthi bazalwane uma usufikile eChrist the answer, uNkulunkulu uJesu ukhuluma ngebandla njengebody, njengomzimba. Izitho zonke bazalwane ngithi ziyasizana emzimbeni. Uma ngabe usufikile uNkulunkulu sekuhilile ke manje. Usuyaphila. Awuphinde ubuyele uNkulunkulu uthi Nkosi usungithathile wangibeka la. Uthe futhi wena uNkulunkulu ngiyiphathi yomzimba wakho. Yini umsebenzi wami la eChrist the answer? Angikwazi ukuhlala kanje ngenzi lutho. Angikwazi. Angikwazi ukuhlala ngenzi lutho. Ungibizele uthi angizokwenzani la? Phela mina ngicishe ngafa ngibuye kwabafileyo. Ungibizele la. Ifune leyo nto because bazalwane ngelinye ilanga sizodlula emhlabeni uNkulunkulu uzothi ngakulanda emamboni, ngakulanda uthunjiwe, ngakulanda kuphi, ngakubeka endlini yami. Ugcobo lwalukhona la lungamandla. Niyabona bazalwane ugcobo laseChrist ayikho bazalwane into engekho kuleli. Under this anointing ayikho into esingenayo. Kuphela buza umsebenzi wakho la ukuthi uzeleni la. Uzokwenzani wena? Ngiyabona ngibabona abanye baphithizela. Kodwa mina uNkulunkulu wakulanda kude kangaka, ungilandeleni. Ngizokwenzani mina la eChrist the answer? Niyabona bazalwane ubaba Zondo mefika la uNkulunkulu wamnikeza ivision. Mark 16:15 to 18. Uthi hambani niyalazi bazalwane ivision yebandla. Uthi hambani nishumayele ivangeli. Niphilisa abantu. Njengoba nimbona nje hambe egijima eshona ngisho endaweni ongangenwa kuso. Uhlezi kuyo ivision. Hlezi kuyo lokho kuthunyiwe uNkulunkulu. uNkulunkulu message hayi sekuright usiwenza umsebenzi. Uzobe seshiye wena eziphathi womzimba fanele leli bandla uNkulunkulu emkhubula ngelanga lingapheli. Uqhubeke lolu gqobo. Kodwa bazalwane uma ngabe sizohlala uhlale endlini kaNkulunkulu ingekho into oyenzayo. Uzophela ibandla lethu. Siyayithanda eChrist the answer ugcobo olusenza siphile olusivezela ivangeli ngenye indlela isingayicabanganga.
ukuthi kanti this is the gospel. Nali ivangeli. Ivision ayifika umuntu esaphila. Mawusaphila nje ivision ayifika. Uma ngabe uphila ungena vision, nekufike uma ngabe ngibheke eBay ngihamba ngemoto ngihlala necar accident, ngiyajika ngibuyele emuva, fica ingozi manje lapho ehluhluwe ngajika ngabuyela emuva. Awuna vision, awuvele awunandaba noma ufikile eBay noma ufikanga, so wena uyacikeka nje short tempered, inhliziyo incane kaka nje. Umuntu onevi ivision uyaphokophela, uyahlala kuyo, uyayilinda, uyakubekeze, uhlale kwileni yakho, hlala kwileni yakho, uyilinde. Angithi bazalwane izwi kaNkulunkulu lithi thina okwethu ukuplana and then uNkulunkulu uyagcwalisa. Manje uma ungena plan, how can we expect God ukuthi agcwalise ama plans akho? Ngiyacela abantu abashada nisebancane ibe na vision ufuna. Khona abanye ngeke ngibabuze mina uthatha ufunda umatric. Mhlawumbe ngimoto structure ngo-apply sengithi woza ngosizo apply. Ufuna ukwenzani? Ethi ufunda umatric akazi ukuthi ufuna ukuba yini empilweni. Just imagine. Ufunda umatric akazi. Uthi ayi mama bona nje yazi tabe mangaba umabhalane manje. Basaqasha ababhalane bazalwane. Abasaqasha ababhalane umabhalane basaqasha i-technology manje. Manje banikhuluma ngo-computer science. Izinto ezizosebenza. Sesi ngebhadi thina manje seku-end time sesikhathi sokugcina. Izinto eziningi ezingeke sezokusebenza. Uma ungahamba manje uyofunda uba i-social worker bazalwane isakusebenzele. Mawuhamba manje uthi uyofundela i-agriculture ufuna ukuba umeluleki, baningi abeluleki bahlezi ekhaya. Akusafani nathi esiqashwe ngalesi sikhathi. Buka manje ukuthi kwa-agriculture yes akhona amathuba ama-scarce skills lana adingakala ngempela uzothi uma uphuma kade wenza i-agriculture engineering uthole umsebenzi mangabe uphuma kanjalo. Other than that, i-agriculture ihle ngoba uyaphuma uyiqasha, uyaphuma uyisebenzi, uphuma futhi uzoyisebenza usunolwazi. Kodwa uma wenza i-agriculture yenze with that mindset yokuthi ngifuna ukuthola ulwazi lokuthi ngikwazi ukuyisebenza. Sebenza ulwazi mina. Sebenza iba nomqondo webusiness. Business esebenza kakhulu manje bazalwane. Uhlale kwivision yakho. Ungayeki. Ubhuti nje abuke wachaza ukuthi ngake ngawuthisha. Ngawuthisha bazalwane. But mangifunda isikole bengithanda ukwenza agriculture ngomeluleki. Mangiqeda isikole uma ungangithatha sebenzi. Mama wayilimela nje sasikhula ngamaklabishi nophuthu bazalwane. Yabona nje ngiyazi mina amakhasi kabhatata ayiba ishape. Angithambi nani bazalwane. Mnandi makhulu kabhatata ayishape nje. Mase nikhathele ngibona pheke ishewu seklabishi nidayi ngobeetroot. Anti phela ndala nje ngezi ekhona engadi nje kodwa hayi ndawo zokhaya babe ngokhaya. Yayingekho imali babe khona. Yayingekho imali yokuthenga ukhaya. Dayi ngobeetroot libe bomvu ngelinye ilanga silenze libe mhlophe sizwe uphuthu. Nalo uphuthu lolo uphumbile ophuma lapha emasimini siyawugaya. Uma ube esikoleni uyawugaya ukwenze ipuphu. Hayi ukuthi izothengwa ndize isihlelekile cha. Seyikhanda wena uma ubuye esikoleni. Ufika ukhanda impuphu wena. Khona lo mshini lo manje ngisawazi bazalwane. Sekucela nga-2000. Ubhale uJapan emini. Yawezwa. Uyikhanda impuphu. Sakhula kanjani bazalwane? Beza bengasebenzi. But uNkulunkulu ngoba wayewuzwile umthandazo wami. Ngathola ipost ka teaching. It was permanent bazalwane. Futhi namanje ngiyimbuzi lisasibili sokuresigna emsebenzini ngasithatha ngoba nesimo ekhaya sasenisihle. Namanje ngihlele ngibuza ngoba uNkulunkulu uya-asharisha bazalwane, uyayi-asharisha idream yakho.
spent 3 years permanent employed as a teacher. Ngangifundisa umatric, ngifundisa on agriculture. Lokhu ngikudlile nje nale vision. Kwathi ngisafunda umatric kwaqhamuka ingane efunda umatric iphethe ama-phones ase-Oilsithole ithi angisini igcwasisi. Uyamcabanga uNkulunkulu engiremind ukuthi njalo wena uhlezi la uzofuna imali yokuyofunda. Hayi manje kwabuya nami hayi bophela kanti ngivele ngiyafunda esikoleni ngonyaka ozayo. Phela mafunda sigcwasi lo ngane ayiyanga kwahamba mina ngayo college. Ngena ngafunda. Wangabe uSonkulunkulu. Mangithi ngiyamangala mangibheke emuva. Kuningi engikubukela uNkulunkulu uthi kade engilusa. Bekungekho lula-ke bazalwane nje ngifuna uqamba manga bazalwane. It's not nice. It's not nice ukuphikelela kwi-vision. It's not nice. Ngiyakhumbula ngizothola i-promotion ngizoba usenior. Hayi lapho kwakushubi kakhulu. Kungesikhathi ibandla labahlabisi ibranch abahlabisa ihlukana phakathi bazalwane. I was the only one wayimelene na yonke inkulumo eyayikhulunywa njalo eTV. Izwi la ngingasafunda kwakufunda ivesi ezoqondana nami. Manje namanje ngiyayibuza ukuthi why ngangilokhu ngibuyela esontweni. Sengiyabona kwangona amandla. Ngeke lokhu uye esontweni wazi ukuthi kuyokhulunywa ngakho. Every day ngakhathali. Ngosikhathi ngangihlala ehluhlula. Yabo le yamoto le imati yami yokuqala engayithenga iyazazi indembisa ngangikhala ngiswakahlabisa ngibuye esontweni khaliswe ukuthi nje kade khleziwe kimi esontweni. Angisamuza uNkulunkulu ngizwa lokubuhlungu njalo buyabuya ngikhale ngise ngifike ehluhlula. Kwathi ngelinye ilanga ngiyakhumbula nje kwakushumayela omunye ubhuti uHanana abasekho ngoba ibranch izohlwana ngalesi sikhathi. Washumayela wathi uNkulunkulu yazi kunabantu afuna ukubapromote. Uthi uNkulunkulu kunomuntu afuna ukumnikeza imoto. I just fell down. Ukholo kokuzonda. I remember that day bazalwane sasijwayele ukuhlala phambili kanje. Abantu engangihleli nabo ngalelo langa bahlala emuva ngahlala ngedwa. Ngayibuthi kwenze njani kade kunemeeting bazalwane kuyenzeka emabranchini. But simele uNkulunkulu. Uyabona uNkulunkulu lesibizile wazosifaka la. Simele uNkulunkulu. Uyabona bazalwane mangabe uwe phansi uze ukuthi ingubo zenyukile fanele ngabe mhlawumbe bayo kwembozi noma yini. I just feel that ukuthi ngilele phansi akekho umuntu owayefisa nje ukuthi athathe into angangimbozi but anama kufume ngoba ugcobo lwalungibambile. But kwakufanele ukuthi ipromotion yami yehle ngaleyo day. But bona babonanga mina angikhohlwa lokho ngoba ngangikuza ukuthi yo yazi yabuhlungu bo impilo engiphilayo. Kwaze bafika isikhathi ngasukuma ngahlala. Ngangikhala qede lapho nje mase ngibuye nje ekhaya lapho ngibe abantu hayi mase ngabe endele emfana. Khale nje kuze ukuthi ja wemnandi yabona umusa ukhala. Uthi hayi yasuka le nto hayi sengiright ke manje. Bathi uNkulunkulu ebelokhe nami bazalwane. Kwakungekho mnandi akukho mnandi bazalwane. Ukujikelwa abantu kade uhlezi nabo especially abazalwane esontweni la owazi ukuthi khona uma ufika uzothola icomfort uzothola induduzo because our families must have insindiso ayas reject aveli. Asinandaba ke nabo vela abamthanda uJesu wena okhetha uJesu kodwa uma ngabe sekwenzeka endlini kaNkulunkulu. Kodwa yonke into engicela kini bazalwane I've tested this ungakwenzi wena. Ningakwenzi bazalwane kubuhlungu. Kubuhlungu kuba rejected endlini kaNkulunkulu. Uze ukuthi hayi and ukufika ukuthi kunama meeting abanjwayo left and right. But uNkulunkulu khona into ayisho wangibizela uNkulunkulu eChrist answer. Emqondweni wami kwanokuthi engakasho futhi angiphume ngizohlala nje. Uyazi lapha khona usuku olulodwa okwabizwa ngale meeting wathiwa namhlanje seyivala ke. Yabona ke namhlanje this is not Christ the answer anymore. Give me what you want. Sengiyahamba
ngoba phela kusekhona ekhaya la kosuku la ngilokhule ngathi anginandaba noma ibhenki ingekho ngiyokhonza ngama conference kodwa khona ngiyobe ngizwa lento le. Ungadiscourage abazalwane umuntu osefuna ukuhamba ngenhloso zakhe. uNkulunkulu ubize wena wedwa. Ofuna ukuhamba nje ngenhloso zakhe miyeke Nkosi yami, mind your own business. Miyeka axoxela istory ngoba ngeke umvini. So okay. Azajabu why angayenzatheni le ndaba? Ungavumi ukuyuzwa umuntu ekubeni wena wazi ukuthi uNkulunkulu uthathe phi. uNkulunkulu uthathe wena, uthathanga neqembu. Thathe nje wena, ubize nje wena. Ukuningi bazalwane, kuningi. Ngithanda ukukhuluma ngami kodwa sekonzweni abantu abasha. Ngiyafisa abazalwane ukuthi ukubekezela akuhlali eklini. Bekezela. Ungamnandaba ukuthi ubani okuncenzayo ubani okugxobayo. Isikhathi esiningi kuba vele abantu abasondelene kakhulu abangafanele. Ungamlinde ethi awukhona ubani. Sengasangenzeka kabuhlungu angake kholwa. Ungasuki ivision, ungasuki ivision. Hlala ekhadi yanza ayikho bazalwane into engekho. Ngumama ngebazalwane wengane ezintathu. I'm 50 years old. Sengimdala. Hallelujah. Yazi abantu besifazana bathanda ukushiyana. But I'm 50 years old. Nginengane ezintathu eziwu2 seziyasebenza. Last born wami pass on the trick. But ngibona uNkulunkulu engenzile isimanga bazalwane engikhulisela abantwana. Ngibona uNkulunkulu engikhulisela abantwana. Nami ngiyisingle mother njengawe. Ngiyabona abantu abasha uma sekwenzekile endleleni waqhuzuka wathola ingane. Usungumama. Iba umama ngengane yakho. Ukuthi uthola una 13 years kodwa usungumama, shintsha ke manje usune responsibility. Lengane le is your responsibility. You are a mother. Namba zalane ngeke ngaphila ngegrant ngasebenzi. Ngabe ngaphuma sengiphuma ecollege onisithole ngangawuthola umsebenzi bazalane njengawe nje kuba igraduate ungawutholi umsebenzi. Nami ngakutesta lokho. I think it's 3 to 5 years physically. Ngathola itoho le research. Khona indawo zaka ezinya bazokwazi abaningi. Ngangihola u10 rand per questionnaire engihamba ngixwasisa umuzi nomuzi 10 rand. My mindset ukuthi angikwazi ukudikila kunengane eziwu2 esekhaya zizodlana mangiyeka lo 10 rand ngoba nawo ngiyawudinga. Kodwa one day I remember ukuthi ngangihamba nje ngaba ngenyawo phela. Phuma ngenzi nabantu. Uyazi ukuthi wafika futhi sengiyabona manje ukuthi kwakuumoya ongcwele. Uyazi ngama ngakhala. Kwakuyinto abayami engangayihleli engangayilindele ngathi uNkulunkulu ngilidile. Wangithatha wangisa le ecollege ngafunda uNkulunkulu ngaphasa waba nami la kuzofundo ngaphasa. Ngoba lokuphasa bazalwane nomusa. Ziyakhala phela ngani? Ziyakhala phela. Ziyakhala ngani kumamojula kufana nangapha esikoleni. Ngakhala uNkulunkulu. Yazi from that day bazalwane yashintsha impilo yami. Kwavele nje kwathi kwaqo. Ngayinika nje i-secret place noNkulunkulu. Umtshela uNkulunkulu ngempela uma utshela uNkulunkulu from the bottom of your heart. Uthi Nkosi sengikhathele. Sekunabantu abahlekayo ukuthi ukufunda kusiza ngani. Siyafana nje. Naba nje abafundile. Futhi mina bazana it was worse ngoba ngisho ukuthi nga resign nguthisha ngepermanent. Kwakusuka umakhelwane eze kumama. Azothi kodwa yeye bantu bazowavelela wemankwanyana. Wenzani? Washiya umsebenzi umuntu buka manje. Hleze ekhaya. Ngiyazi ukuthi bakhona abantu njengami. Kodwa ngizothi mina uNkulunkulu bazalwane uyakhuliselana ingane. Ungahamba uzohamba uhupa. Hayi man.
Haleluya. Uzohamba ubhidiza nemizi yabantu ngenxa ufuna ukwandisa iy'ngane. Ekhona uNkulunkulu. Lukhona lolu gcobo esikhomanda ngalo izinto siyithole manje. Lolu gcobo okhuleka ngalo ngefoni umuntu abe healthy. Usafunana nomuntu wesilisa uzothatha ufuna ukushada umuntu oshadile impela. Noma ungasashadanga naye ezokondlela iy'ngane nje. Uyazi ukuthi lezi iy'ngane ozonda ngemali engekho right, uya-downloading something zona. Nazo zizokhula zibe yilento oyi-downloade kuze bese uyakhala wena. Futhi iy'ngane ziyakuhlupha. Kanti wena uyifundise lento. Fana nabazalwane lokuthenga izinto ey'sheshayo, izinto zokwebiwa. Qhamuka umuntu adayisa o-cheese. U-cheese uma ufuna abazalwane bebhutshe. Ngoba futhi u-download iphara kule ngane le oyidlisa into yokwebiwa. Into ey'sheshayo uthina bazalwane masesikholwa asikholwe nje. Asikholwe nje. Awukwazi manje uzothenga u-cheese ngo-10 rand, wawubona ku-cheese ka-10 rand, awusekho store. For sure umuntu otshiwe lo cheese. Usuthi wena ujabuke kwenza isikhaftini sengane ngo-cheese ngokwebiwa. Ingane yakho udla ngokwebiwa. Uyayithanda ingane yakho? Haleluya. Alibonge igama lenkosi wazana. Ungasuki kwi-vision. Kuya-investwa-ke bazalwane kuKristu. kuJesu kuya-investwa kuJesu. Uma ngabe usukholiwe wamukela uJesu uyanikela. 2, be generous bazalwane. Yini uba generous konje bantu abasha? Ube nje generous. Uma kufanele umuntu muphi, uma kufanele umsize umuntu umsize. Ngokwamandla akho la ungafika khona. Uzwelane nabantu. Athi siyakhona bazalwane. Bazalwane sikhombise phela ukuthi nje yabona singaphansi kogcobo oluyisimangaliso sesikhona. Sesihambulelekile. Uyazi ku-Isaiah chapter 38 sizohlala phansi bazalwane. Kunendoda okuthiwa uHezekiya sokuzawuza seyiphelile. Seyiphelile uNkulunkulu wathumela umprofeti ukuthi ayomtshela your days are numbered. Seyiphelile. Ayi avela khale izini akha. Phela akho mnandi utshela ukuthi uzofa. Siyakholwa kodwa siyafuna ezulwini kodwa uma usuthethe days. Cabanga ingane zakho ukuthi awe mama uvalelisa every day. Hey Nkosi. Haleluya. Ngiyangimagina ukukhala kaHezekiya ecabanga ebala ukuthi kwini. Ingabe nini ngizovuka khona kusasa noma ngizobele ngithule ngimile. Kuningi okwakwenzela emqondweni wakhe. Wathi uma ngabe phuma umprofeti isiBhayibheli wavela wabheka odongweni. Wathi uNkulunkulu ngicela nje ukukhumbule Nkosi yami okodwa nje okuhle engingakwenzela khona. Niyazi ukuthi uNkulunkulu can change mind. Uyakushintsha umqondo. Angithi wena bazalwane ngikhuluma ngomzalwane o-investe kuNkulunkulu. Ngoba ngisho nje kufanele ube generous. Uma ngabe bazalwane sicela imnikelo la enkonzweni asifile babuzonda. Asimuphi. Asimenzeli favor. Sikuhambisa uNkulunkulu uyawubona lo mnikelo. Haleluya. Uyawubona uNkulunkulu umnikelo uyi-investment yakho. Kahle kahle uyikhandela i-prayer bank. uHezekiya mangabe efulathele ebheka odongweni uyebhenki lapha ade efaka khona izinto ezinhle athi senzele uNkulunkulu beyibongelana zibekwa. Useyo remind uNkulunkulu ngezinto azenzile. Uma ingekho into o-investa kuNkulunkulu uzomkhumbuza ngani uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu yebo isingehlule nansi ngani idla ama-drugs. Awukhumbule uNkulunkulu okuhle nje engengakwenza simakade. Uma ngabe usebuhlungwini uyazizwa nawe une-authority to go back to God.
uzizwa unamandla okuya kuye uyomkhumbuza kodwa Nkosi ngisacela nje ukukhumbula okodwa engikwenzile okuhle. Haleluya. Amen. Nikela bazalwane kubalekile uma ngabe umama angathathu no 13 years umama ingana kibheke futhi anikwazi bazalwane anikwazi bantu abasha ukubehavisa okwengane zenu sembadala phela wazala nje usumdala ni bafowethu uthi kudwa kakhulu kubantu besifazane nasensizweni masunengane nje sobaba bakhona baba bancane abafuna ukubizwa ngoba namhlanje ngoba usuku labantu abasha kodwa ngiyazi ukuthi bakhona wazala nje bazalwane wazalisa nje une-responsibility leyangane ifanele yondliwe wena is your responsibility. It's your responsibility. Akukho uzokuthwalela umthwalo wakho futhi ukuhamba kwakho manje sefanele kushintshe behavior yakho phambi kwabantwana bakho. Uzomthethisa umthini umntwana uma ngabe wena ntambama uyanyamalala nawe uyanyamalala ihlangane kuseni nengane uzothina enganeni ngoba ngiyihlazo bazalwane kuze kuthethezwe kanti kodwa mama asimthandi thina lo baba yini bazalwane asiqonde nje bazalwane mase simukela ivangeli nje asiqonde nje bazalwane asiqonde angeke sibe perfect bazalwane ngoba akekho umuntu o 100% kodwa sizameni sizame perfection awukwazi ukubehave njengengane isono bazalwane siyayidala ibarrier phakathi kwakho nomoya oyingcwele uzwe sengathi umthandazo wakho awuzwakali kodwa manje lento lokhu uthi keep on doing it i-wrong uyayazi keep on doing it kuze bese ungafika uthandazele njalo lapho enkonzweni ubone sengathi izinto azenze basukuma abantu bafakaze kwenze ukuthi nokubahlezi kwilane yabo wandile wathatha insindiso nje wahlala phansi waqeda lapho wabuza ukuthi ngoba uNkulunkulu ungibekela mina ungibekele ini ngiyafisa bazalwane ukuthi mayibuyele emuva uhleze ebranchini uyibuza ukuthi no my khona umsebenzi ngoba ngilethile wona khona uNkulunkulu angilethile ungilethele ungilethele ukudumisa ungilethele ukuthandaza ungilethele ukushanela noma yini bazalwane ongayenza nje endlini kaNkulunkulu yenze let me please God uzokukhumbula ngelanga uzothi uma kufika izimo uphenduke nawe ubheke odongeni njengoHezekhiya uthi Nkosi okuhle nje Nkosi okukodwa ngicela ukukhumbula isimakade ibe nama-principles oyibekele wona ukuthi ngiyakwenza ukuthi angikwenzi si-disconnect bazalwane asikwazi ukukhonza uNkulunkulu noma amona noNkulunkulu abakhonzwa ngabantu uma sesifike la sibambelela kuye yedwa sibambelela kuye kumnandi sibambelela uNkulunkulu asikwazi ukujika thina manje bese sihamba siplease imindeni yethu abazikuthanda vele insindiso yethu akazi kwaseqaleni bese wena ujust ukwenza ukuthi nje bakukhulume kamnandi lungile masiqhamuka bakuhlebe vele masusondela bayathula basaba kaphela simele lokho ngoba thina siyakwazi sithole inkosini siyakwazi thina sithole inkosini sekubala bazalwane cela ukukhuluma ngomoya ongcwele ngiyazi ukuthi yonke lento engiyikhulumile angeke uzuyazi kuyenza ngaphandle kamoya ongcwele ngaphandle kamoya ongcwele awunakwenza lutho umoya ongcwele udirect inyawo zakho uthi fanele uhambe kanjani atsheti nini kanjani umoya ongcwele uyakutshela uhamba la ungahambi la uthi left athi right ukulalela bazalwane ikhona okuzosenza siye phambili ukulalela umoya ongcwele ukufuna uma ngabe ungasamuzwa umoya ongcwele njengoba ngishilo ngathi isono siyayidala ibarrier uqwembe nje ukuthi wena ungasaqhumani kade nomoya ongcwele buyela uNkulunkulu uthi angisakuzwa uNkulunkulu angisakuzwa uNkulunkulu angikwazi uyihamba ngedwa lendlela ayihambe ngaphandle kamoya ongcwele ivision yakho izohamba inqamuleke phakathi because akasekho umuntu okudirectayo
uzohamba uyevasithi ufike uregister ifunde eyi-wrong, akasekho umoya engcwele. Uzofunda ungasena communication nomoya engcwele. Uyazi ukuthi umoya engcwele bazalwane uhlezi nawo, uhleli kuwini. Uphejela ngisho ukuthi hayi lento le awugcile kule nto la uyifundisise le nto. Uthi uyafika ephepheni ngempela nansi into. Hawu. Ekade ngiyifunda ngo last minute ngempela yakhona. Umoya engcwele uyazi ukuthi uzovelani. Akukhuleke mangabe sinomoya engcwele ngoba uyasitshela usuku ngosuku. Uyakutshela uwrong wakho. The moment umoya engcwele ekuthibise ukuthi ube wrong kodwa. Ngiyazi ukuthi bazalwane uma ngabe unomoya engcwele ngenihlale nesiqubu. Mhlawumbe uthothi kunomuntu enkulu indaba niyayikhuluma baningi. Abantu uthothi vele abakholwa. Uthi uma usubuyile wena wedwa ntamba futhi bese kubaleke ngani ukuthi ngikhulume le yanto mina pho. Atshele wena. Uthi awuwazi waphawula-ke kabi. Uthi usufisa nokuyoyi-correct into ungasekho. Amazwi omlomo ayabulala. Umuntu nomoya asingeke sikwazi ukwenza lutho bazalwane. Umoya oyingcwele mangabe singamcili simfune. Kufanele singabi nayo igap, ingabi bikho igap phakathi kwethu nomoya oyingcwele. Ngoba uyena umuntu odinga ukulalela, uzokudirector impilo yakho yasesontweni, akudirector impilo yakho nje yangaphandle. Ikhathi izimbi bazalwane zinsuku zokugcina. Uzoyithola usukhonza endaweni ezi-wrong, ungene ematendeni a-wrong. Ngoba umoya oyingcwele vele akasekho ukukudirector. Asimfuneni senokuthola. Hlala kwileni yakho. Mind your business. Hallelujah. Amen.